Uzolo omnyama undlela zimhlophe nina besile nina bembubi sanibingelela phinde sinamukele ohlelweni lethu benkemile production. Cela mbukele simumusha le channel ungakhohlwa ukucinezela subscribe button kanye ne notification bell khona mbukele ethi makwenza skip enye video uzobe uqala uzokwazisa ngaphandle kwabukele ukuthi sinimoshele isikhathi sivele hlala odabeni esize ngabo. Bese niphathele zona namhla zithi usephenduka undaba mlonyeni uquality mfokabiyela insizwa echoma ngengeza ithi geza kuzo zonke izinto ekhona emhlabeni. Emva kokuba ikhipha ivideo ku TikTok yayishawu live onenkosi phakathi, abantu abaningi bebeveza imibono yabo ehlukahlukene. Abanye bebethi ayiyeke iyabhimba, abanye bethi ishawu live onenkosi phakathi, abanye bethi ayikhiphe ababukeli bethu bazoyiseka. Kodwa ababukeli bethu sicela ungankanti yakho zivele sinidlalele yona ivideo. Sesiyohlangana ama-comment section siza uvoleni ukuthi niyibona ishawu live onjani le nsizwa noma iqhubeke nomculo noma iyeke. Yeah,